Ake sicela uJesu zala kakhulu. Haleluya. Siyabonga kakhulu. Amen. Sabusekile bazalwane. Amen. Sisodele umkhulu njengamanje. Obana ba ready for Dr. Khehlelezi. Obana ba ready for umkhulu. Bangathi abanye bajabulile nje bezindlela. You right? You right? Asibonge lo mzalwane. Oh. Yabo abantu nje uNkulunkulu khona abantu abavele bayithathela isibusiso. Bayithathela isibusiso. Hey, guys. Lento kuma phansi. Nyuka. Hey, yafuna unyuka manje. Abaseka abantu besilisa lesontweni abangasiza nje. Bathatha ipulpit balehlisi. Oh my God. Woza phela, woza Asha, woza Asha. Oh hayi, chill. Hey. Awakana njalo nje usukhathana kanje. Umtshaka no. Yeah. Yazi ngiyazizwa ke manje. Yazi. Bengaphelele nje. Sekumfundisi wangempela ke manje. Yeah, guys. Right. Ladies and gentlemen, I would like to address you. Amen. Bazalwane asibonge kakhulu. Asibonge kakhulu kulo mzalwane ozinikele. Ozinikele. Ya sengiyasho ukuthi wabe manje. Kade mfethu ungibuka nje. Sekukhona ipulpit soyangishotha. Ngiyathanda ukwenza into right. Nami ngidome nje ungidlengisa. Lo mzalwane unikelile wavele walenza nje ipulpit bazalwane. Engacelwanga umuntu. Khona naleli linye niyalikhumbula leli mzalwane wathi uzonikela ngalo. Esilindele lihle kakhulu kelelo. Kodwa ngibonzi liyofika la ngoba sengilibonile la ngeke ngangiboni la. Asibonge lo mzalwane onikelile neshalo la lokubeka into zabe futhi hey lento enokubuza ukuthi sibekwani la ngithola lenkinga yokubeka into abefundisi la bese kubekwa iBhayibheli. By the way ithawule libekwa la namanzi futhi mayishumayela chazela awafuna nini ufuna uchazela yonke into amanzi la nethawula mfundisi maye ezosuku la bese kuba iBhayibheli. Bese simshandisana lo mzalwane. Bazalwane uya e-church. Akusona istokfela sizile emhlanganweni wamahodi la. Ngiyangezwa? Asizile kuphi? Sizokhonza bani? So yonke into ofanele siyenze ngendlela ehlelekile babone nabantu ukuthi no this is a church. Nami ngingayinikela kulona. Ngiyangizwa bazalwane. So njengoba siyibande kufanele sihlele bazalwane. Mina ngeke ngahlala ne social work. Bagcina ngitshela ukuthi hayi umsebenzi uzogcina umsebenzi. Laba oba social worker le hayi mina ngeke ngisocial worker. Social worker liphumula yonke into lifuna ukuthi hlezi nezinto zalo nje ebheke eceleni. Ngathi kusimanga ukuthi uma ngabe uyi-social worker umuntu ekhala awuvumelekile ukumahaga nokumbamba yonke lonto kunaloko umnikeza ithishu
mayekhala kuthiwa umnikeza ithishu. Oyi ngathi naye lo msebenzi wenu ngeke. Kuthiwa uvumelekile. Umnikeza ithishu umyeka khale. Umnikeza ithishu nje kuphela. Ayijika kodwa mina hayi mina ngeke la. Kufanele ungibambe mina. Phela angithi asirespond ngokufana. Manje nginika ithisha ngibuka nje kanje ngoba nginika ithisha kubuka ngoba uma nginika ithisha kubuka nje kanje ungazi ukuthi ayingeke ngathi angayizwa lento omtshelayo. Ngathi mina kufanele ungibambe. Noma ungibambe noma ngesandla. Ngikuzwe nawe ungifile ukuthi ngiyakhala. Lento yena ukuthi kuthiwa umsebenzi awumnika ithishu nje umuntu kuphela eyibazalana. Ngiyangizwa. Thina asisebenzi njengama-social worker. Thina la siyabona sikumamele. Sibuze ukuthi yintoni ingxaki yakho. Uma ukhuluma ibandla phela into enjalo bazalwane. Ngiyangizwa bazalwane. Kahle kahle akuyona yonke lento yokuthi esontweni kuyagxekwana kuyahletshwana wala yonke lento. Izinto esizifakele yona. Ipurpose kaNkulunkulu ngokwakha umzimba kaKristu ngoba umzimba ukwazi ukufunction esayidini eli-1. Amehlo ayadinga ukuthi athalwe izinyawo ukuthi afike la ebona khona. Ngiyazwa bazalwane. Amadlebe abalekile ukuthi uzwe ukuthi kuthiwani kufunakalani. Izandla zibalekile. Uyabona makuthiwa siumzimba kaKristu kuchaza ukuthi kukhona ongakwenza ongaba ne-impact in my life. Ngiyazwa bazalwane. Makukhulunywa ngomzimba kaKristu kukhulunywa ukuthi la mina ngingafinyeleli khona wena ungaba nawo amandla okufinyelela khona. La ngingakwazi ukuthi ngenze khona wena unganamandla okwenza ngoba uNkulunkulu usidale ngendlela engafani. Ngiyazwa bazalwane. Si la uwiki khona ukhona omunye la uwiki khona abe strong khona. So uma ukhuluma naye umtshela ukuthi udlula kuphi uzothola uNkulunkulu wakomdlulisa khona abe nento angayisho engakulapha. Ngiyazwa bazalwane. Ngiyazwa bazalwane. So ibandla masikhuluma ngebandla sikhuluma ngalokho ukuthi sinobaba, sinomama, sinobhuti, sinosisi okwazi ukuthi angikhulumi nakalento yamagroup okugxekana. Kodwa ngikhuluma ngabantu abaserious abafisa ukuthi bazibone bephumelela beya phambili bendawonye. Ngoba uNkulunkulu uyayiendosa into ene-unity. Ngiyazwa bazalwane. Ngoba la khona ingekho unity uNkulunkulu akasebenzi. Kodwa uma abantu bebambene bemqondo omunye. That is why lithi iBhayibheli. Yazi ukuthi iBhayibheli likhuluma isimanga. Yonke into elikhulumayo liumgaqo wezinto ekufanele siphile kuzona sizenze. Lithi babe enhliziyonye bahlanganyela kukho konke. Usho iBhayibheli. Ngiyangizwa? Babe enhliziyonye behlanganyela kukho konke. That is uhlobo lebandla uJesu alifunayo. Uba libe emqondo omunye lihlanganyele kuzo zonke izinto. Ungatholakala ususizakala ngokuwa komuntu noma ukuhluleka komuntu. Kodwa sikhonela ukuthi uma ewa umfowethu senze njani? Uma khona la engasizakali khona simqathulise ukuzenze njani? Hayi ukuthi umjaji ngokuthi ushawa yini empilweni. Lento yokukhola lento yensindiso sisizakala usuku nosuNkulunkulu uyasilungisisa silungisiswa ngokukholwa. That is why kubalulekile ukuthi siyenze lento yokuhlanganyela ye-fellowship. Yini na uma sizofellowshipa sizokhuluma kuNkulunkulu sizomnxusa uNkulunkulu kuba ekuhambeni kwethu. Ngiyizwa yini? Ekuhambeni kwethu ngoba umuntu isidalwa sakhe umuntu kukhona la ehluleka khona. Ngiyizwa bazalwane. Kodwa sisiza uNkulunkulu. Amen.
Amen. So bengisaqhaza le ndaba yale pulpit ukuthi siyambonga kakhulu umzalwane, siyapromota lokho ukuthi nawe ziveze ukuthi ukhona uyingxenye yethu. Whatever you can do, whatever you can give, ekutheni ubuke kuhle kahle endlini kaNkulunkulu, umsebenzi kaNkulunkulu ube kuhle. Bazalwane, ne ubani uthanda ukuthi sikhonzele endlini enhle nje. Esikhonzele nje kwi-glass house. Bakhona basho njalo? Yes. Bakhona? Yes. Ubani bathi siyafisa sibe nendlu esonto nje enhle nje. Khona laba ngaphambisile. Awusimakhelwa nje wena makhelwa nje ungaphambisile kwenze njani? Ngoba phela ngeke sibine siphelele la. We need to move to another level. Like it. Nginamanga. Ningamanga. Abekho abantu abayifisayo leyo nto. That is why ngihlezi ngithi mina isingisi sijwayele ngoba ngeke wazi. Uvuka ngelanga sikhozele gateway. Amen. So let ukwamukela umkhulu. Yebo. Anzo? Yebo. Sesikamthethela. Yebo. Noma sivale isikhoto. Amen. Ngicela sinenge inyawo ke ngizwe ukuthi somamukela kanjani. Ulimisa. Awumangale ngakumkikizo wena namhlanje kwenze njani? Yebo. Ake ngizwe umkikizo noJesu, umkikizo noJesu. Ngicela ukuzwa umkikizo ngapha nomama ngapha, ngicela ukuzwa ngapha. Ake ngizwe ngapha. Ake ngizwe umkikizo wethu sonke onoJesu okhombisa ukuthi sikikiza ngothando. Jehova evula iminyango, Jehova evula iminyango. Akangizwa abantu abaready ukwamukela uDokotela uKhehlelezi, akangizwa umkikizo omkhulu. Uzuliphathe kahle. Asibonga uNkulunkulu ukuthi sesiyibandla elihlelekile, sesiyibandla eliprogresayo, sesiyibandla eliya phambili. UNkulunkulu siyibandla manje hayi bafethu umsebenzi wenu ake nishayele isandla nje. Sinqobe phakathi sinqobe ukuthi ayisengiyibandla elistraight elihlelekile. Amen. Amen. Ngeke wazi nje basikhuluma kanje ukhona umkhulu kungenzeka noma yini. Njengoba
Njengoba sesihlelekile kungenzeka noma yini. Njengoba khona ukuthi kungenzeka noma yini. Fela shayisana zethu samukele. Hawu ake ntikise kakhulu samukele mthokothela. Sanibonani. Namhlanje ngitshelile ukuthi ngizothatha only 10 minutes the stage then I'm out. Ngikhathele kakhulu phela nobe ngidabukele. From by the way kade ngigcina eJoburg ne? Ngiyabonga uNkulunkulu ngithwalile bengisemazweni ngenza izimanga nakhona. I went to Kenya. Abuye Kenya ngadlula ngaya eZimbabwe. Ngabuye eZimbabwe njengoba sengibuyile. uNkulunkulu emuhle futhi ngizwile lapha ngimemeza kuGagasi FM. Show entsha esesizoba nayo njalo kusuka Saturday ngo 6 to 7, Sunday ngo 5 to 6. uNkulunkulu muhle, ngithandaza ngihlala ngiyithandaza yonke leyo ukuthi ngiyafisa ukuyosebenza nalabo bantu uyiphendulile imithandazo. Okay, Philisa ngiphakamisa ukubonga kakhulu kubo bonke abantu abazaziyo. Abanjani? Abazaziyo ukuthi bebekhona emcimbini wami izolo. Lokho kukhombisa uthando olukhulu. Kahle kahle ukuthi mina ngikhulu noma nganakho engakunika kona, but i-presence yami means a lot to you. Ukuthi ngiyi-avail ngimise yonke into just for you means a lot even to me. Awishayile izandla mawukuthi kukhona. Sekushaya nolongo. Uma ukukhona izolo zishayile izandla enkulu. Thank you very much. Wena ongayishayanga izandla kusafanele ulungise. Esikolweni kwakuhlala kuthiwa bhala ama-corrections. Uwabhala ama-corrections ungawatholi wrong. Mawubhala ama-corrections bhala into eyiyona yona. Ngithi ngiyacela nifundise ukuthi uma ngenza into sukumela phezulu. Sukumela ungalwe izimpi zakwami. Ngiyacela bazalwane be very very careful. Kodwa izolo abantu engike ngababona bedideka bathi bama kanje. Wathi umuntu wathi ngiye. Ungayi. Kodwa ngiye ungayi. Ungazili izimpi zakwami. Ngoba sizokuxaka sizokusiza osala wedwa ehlathini. Uthi mawuthi uyabuka ubona ngiyahamba futhi nabo bonke. Azili izimpi zakwami. Be very very careful. Leyo mba kuyona yakho impi yami. Uma ubona umbuso ungivukela wena kuphela ngithandazela. But ungalinga uphendule anything ku Facebook or anything. Ngeke ngabona bephithizela abantu last week. Bebamba beyeka abanye bazi bathi hayi angisamlandeli mina lo muntu. Hey. Ungayilwi imbonga yazi. Uma uzobizwa ngebutho noma uzobizwa ngeqhawe noma ngesosha. Kunezibazo kufanele ubakhombisa abantu. Uthi mina nginobufakazi engidlule kubo. Angeke uzube yisosha noma ube iqhawe ungadlula ngezintweni. Kunezinto kumele uqale udlule kuzo qha. Ukuze impela sikubize sithi wena uyisosha. Bekumele ukuthi ngihlushwe ukuze ngazane nobaba uNkulunkulu. Mina leyo mpi njengamanje ngithi Nkosi akuyona yami lempi. Kodwa uyangivivinya uyangicheka ukuthi le position ongibeka kuyona ngizokwazi yini ukuhlala lapha yana. Khona amen endlini. Le position ubaba uNkulunkulu anginika yona uyangicheka. Check iminyaka yami. Uyabona ukuthi iminyaka isemncane. Ayipheli igazi lisavuma uyagijima. Abuye uNkulunkulu athi ake ngimnike imoto. Le impela edurayo. Awugibele ngibona ukuthi uzobathinta kanjani abantu uzobalifta yini endleleni. Abona uNkulunkulu ngibalifta. Wathi uNkulunkulu ake nginike inhliziyo ngibona ukuthi inhliziyo uzobathanda bonke yini abantu. Wabona uNkulunkulu ngathanda. Wathi lalela ke manje. Njengamanje ngiyapromote manje. Kukhona la ngikususa khona ngikusa khona. But there is a training okumele ngiqale ngikufake kuyo. Uma umuntu ezoba yisosha
kune training akala dluye kuyona kala bambheka ukuthi mangikuthatha nguse-Russia uzobhekana yini nawo ama-Russia yini uma efika uPutin ethi uzohlasela la eSouth Africa uzokwazi yini ukudefenda njengesosha because isosha isizwe sonke sibukele kusona bese sithi sidependele kunina amasosha. Khehlelezi uyayibona ile position ngathi inkosi ngiyayibona uzokwazi yini ukuhlala kulesi sihlalo ngithi inkosi ngizohlala lalela siyabajikisa bonke labantu manje bonke labantu siyabajikisa manje ngize ngabona uNkulunkulu esawugoqa umhlaba bonke bayotatazela kuvuka ibhalo la kuthiwa Noah yakho umkhumbi akekho amlalela uNoah wathiwa uNoah uyasananhlana phansi bazalwane mayikhona indaba namhlanje ngishilo ngathi impela namhlanje ngifuna ukukhuluma nani ngiprofethe kakhulu eZimbabwe ngalakhe igama ngabuyisa isithunzi sami kubantu ngathi Zimbabwe igama lami nguBarnabas igama lami nguBarnabas uma sengifike la ekhomelana nami ngithe mangifike eZimbabwe ngatshelwa ngezikhokho zakhona kwathiwa lana kunozibali lana kunabantu abathi benza ukuthi kwenzeke ngathi mina igama lami nguBarnabas mina mase ngifikile uma senginyathekile kuyazwakala ithi izingi sengikhona la ngempela ngeke nganyathele airport kwazwakala ngabona abantu befika beza kumina ngathi nakho sanibonani bazalwane namhlanje ngizothi kunina ngiyisibonelo uma ungilandela awudukanga kodwa siyasithi ngisathwasa ngisangoma by the way uma uzwa kuthiwa nyanga yodumo mzo igama engilithola endleleni leyo asitha ngiyona inyanga ngisingoma nginokuhlala impela ngifuna ukuhlala bekuningi kodwa ngacela ngathi ngisincane ngicela ukuyikhipha zonke lezo zinto okunganani ngicela ukufaka lokho kwasesontweni bebethi mangigida bangibongele bathi umntwana enyoka yini inyoka yes yew umntwana enyoka kube kuhle kwempelekele kufanele nezihlabathi zolwandle ngabe ngibongela babesho kanjalo ngicela ukuthi uma ngiyinyoka nawe iba inyoka amen ngicela ukuba i-role model yakho bukela kimi uma sengishaya induku uthi mawuthula ubufakazi uthi mina nginobufakazi ngowami umfundisi ezamshaya induku zamshaya kuwomunye umuntu ngabe uyilahle phansi mike kodwa wama engama nkosi yami ngama ngumthandazo ngoba ngaphambi kokuthi ubiza amalungu ebandla qala unjani uyithandazele wena ungabe umuntu ofuna ukudatshulela njalo yabona ngabe ngumuntu ofuna ukudatshulela njalo izolo bengeke kube khona la mcimbi amen bengizosho ngithi uzibana kekho kodwa mina ngingayi entweni yakhe ngafika ngenza u1 no2 imangaliso uzibana kekho ngihlala ngiattend into yakhe noma ngingattendanga kodwa ngenza sure ukuthi upetrol anginawo kodwa ngikhiphe kodwa ngoba ngiyilo muntu enga accept ngathi inkosi mawungiletha kulomhlaba
wathi yimi engiyohlala ngikhipha ngibasiza bona kumalanga bakhiphe basize mina ka accept ngathi inkosi baningi ababukela kimi abangilandele emuva uma ngiba isehluleki ngithini ngalabantu abangilandelayo uma ngiba isehluleki noma sengishaya induku kodwa ngeke ngiqinisele ngithi inkosi leli joke ngiliphethe linzima kodwa ngeke uzongilinge ngokungaphezulu amandla namhlanje ngizosho kanjalo ngalilahla ithemba I know ukuthi kunabantu ababekade bezama empilweni uma umuntu esekhaya eyibuka esibukweni athi I can do it and I can do it uma lento ngiyenza ngiyenzisisa abantu bangibona ngiyisikhokho but kunalento engivalayo namhlanje ngizothi kwena ngeke ngakhuluma enye into ngathi mawuzonyuka ama steps kunama steps owanyuka akasimende adinga ukuthi ungabambeleli kunama steps okuthiwa ama escalators ofika unyathele bese yakuthatha kunyusa ngiroba ke lapho kune steps esidinga ukuthi ubambelele obizwa kuthiwa step ladder uma uzonyuka uNkulunkulu bese kubusisa kunabantu aqala bagudluze empilweni yakho abasuse thina ngelanguage yethu bese sithi ushaye ngestage abangani bakujikele bafike nabaprofeti bamanga bathi abantu bakujikele kanti abakujikelanga abantu uNkulunkulu there is a message kunento ayiletha kuwe bayeke bakuhlebe bayeke basuke it is time ukuthi uNkulunkulu akhulume isibusiso kuwe ngizomethemba njalo ngobuya yasinje uzongihola By the way, nidlulisa amazwi entuduso uMbongeni. I know ukuthi oqala ungibhathele la khona. Dlulele uma wakhe emhlabeni. Bengingekho, bengiphandle kwamazwi. I remember ngifonela ngise border gate. Sengiza ngala. Basho ukuthi angikwazi ukukhuluma ngathi ngizobuye ngibuye kuwe. Ngagcina ngabuya ngakena ningixolisele lokho, but uma understand the pressure engibhekene nayo. Do you know ukuthi bese ngikhohle nokuthi umembers wami izolo umuntu ongaziyo owazi umkhulu i-dress code yami ubone ngendlela ade ngigqoke ngayo izolo ukuthi hayi umkhulu lento ebengayilungiselelanga ngikhohlwe yonke into ngendlela engibhizi ngayo ngizokhumbula mangilende e-airport kuthiwa isikhapu manje sizothengwa kuphi isikhapu sani manje hawu athi ubuyeza uthini manje ndoda ngithi ngithini ngani ngithi sisakhuluma kanjalo ngazi ngiphazaniswe yini lezi lama form agcwalisayo ayi ngithi ngizobuye ngikhulume nawe ngibona imessage ingene ibuya kumakalita athi good luck usuku lwakho olukhulu lakusasa usuku lwani nyazana hayi uMaugust bani usuku lani athi hawu awusazi ukuthi kusasa kodwa umembeso ngayifihla lento ngangafuna ukusho kumakoti lo uma kubani uthi do you know bese ngikhohlwe ngabona ukuthi uzophatheka kabi ayifihla athatha ifoni ngahlanganisa ndoda lo ngithungelayo awuthunge into obona ngathi ngashesha enhlenyana ngqoke kodwa into ezomesha ukhala wonke ublack uhlala ungena noma ikuphi ba ublack wathunga nkosi yami izolo sengimile lapha ngithi ngiyayibuka ngibuka abanye angifuni ke mina ukuhlulwa ke mina engiyabona ukuthi labanye abafana bagqoke kahle ukudlula mina manje uke kwathi angisuke ngibaleke
bonta yi angikwazi nokuvumisa ingoma angikwazi nokusuma ngiye ngoba nginamahloni into engiyigqokile hayi ngeke lento le mina ngifuna ukuthi bangigqokile ngiyifile yabo njengamanje mangigqokile isuit yami ngiyifila i-step sami lesifile serious abantu bangigqoke bangiyifile ngizwe ukuthi yabona noma ngathwani manje ngisho ukuthiwa ngaya ku ngiyifila ngigqoke kahle ngigqoke kahle nomoya oyingcwele kaNkulunkulu mawufika ukhuluma kahle okunaka ke mangigqoke kanje ngisho nama-account number angisho ne-account number bengicela ukufakela imali i-account don't worry ngiyayazi i-account number ngoba indlela engigqoke ngayo iyangibusisa nomuntu namhlanje ozothi uyanikela enikela ngigqoke kanjena imali yakhe impela isibusiso sikhona ke la ngoba ngendlela engigqoke ngayo manje hayi ngeke ngishayele isandla Dinamona angigqoke kahle ngigqoke kahle lalela uthi moya ingcwele oyi-1 nje ngimsize waze wamdala lo mama ufuna usizo uma ngiloke ngiphithizela ngikhuluma nabantu uthi moya ingcwele kimi angifune uthandiwe Dorin wena wasala wena lalela hayi wena lalela namhlanje angifuni ukuprofetha ngikhathele kakhulu kodwa uma ngiloke ngiphithizela ngabona kubhalwa 1964 kwakwenzakalani lapho kwakuzala wena it is not all about birth certificate or birthday, but it is about something else. On that year, before uzalwe, wawungakazalwa January, wawungakazalwa February, wawungakazalwa March, April, wawungakazalwa May, wawungakazalwa June, wawungakazalwa wazalwa ngoJuly. Wawungakazalwa ngomhla ka-1, wawungakazalwa ngomhla ka-2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, ngomhla ka-27 wawuzalwa. Yes. Namhlanje ngigqoke kahle ene ngiyashubisa uma ngigqoke kanje. Awusho kancane bheshu uthi mangisuka kulomhlaba uma ngisuka ayawasho ngizomethemba njalo
Izomethe kanjalo. Ngicela ngijule manje. Moya ngikwenza because Izimanga abaningi bebesengikhohliwe sengikhohliwe ukuthi ngubani kamala mina ngikhohliwe ukuthi ngubani ngiuBarnabas uhambe uGoogle wakwenze njani kuzokusho kanjani ngizokuphelezela ngishiye bese ngiyabuya ngizokuphelezela bese ngiyabuya mama uthi moya ngala ngikusize kodwa ngizohamba nawe kancane ngize ngiyofika la okumele ngikusize ngakhona amen ngiyithanda le ring mama usayikhumbula unyaka wayifaka ngayo khumbula ngiprofethe ngayo usayikhumbula osakhumbula I will remind you isikholoza nophumi nenkulumo kufanele mama inkinga enkulu obhekana nayo there is a spirit of failure, a spirit sokuthi njalo mawuke wabamba something it fails ayiyi phambili lento isize yangena nakubantwana bakho abantwana bakho akukho okubalungelayo uyangizwa ngithini number 1 ukhona indlu oke wathi uyayakha yathi mawuthi uyayakha lendlu mayifika kwi-level yama-window yafeyila kwaphela imali kuwe kwanomuntu ontshontsha i-ID yakho le kade ngiyibiza wayovula ikweleti ngawe uthe mayivula ikweleti ngawe waze wagcina igama lakho la blacklistwa uyangizwa ngithini lalela mama I see amateki e-Adidas line of blue eceleni lamateki ngelinye ilanga it was on a Wednesday ngo 1821 it was 21 minutes past 6 ntambama wawathola lo namateki enesigabo noma enebhodlela elincane phakathi akumuthi owawufakiwe namanje you still asking yourself ubani wayifake lo muthi angazi Mwele kifuna uprofetha ngale umbrella kodwa uprofetha kuyena kune umbrella mama le umbrella le angiyazi kodwa nawe ukuyithola kwakho wayikosha kaMcDonald uma uyikosha le umbrella yasusa ukukhuluma phakathi kwakho nomuntu ababethi uZakaria a boyfriend
ukukhuluma kusuka kanjena Nkosi yami Jesus. Wena uke wabizwa ngomulali wena, ubizwa uye lo Zakariya. Ethi ukhipha umntana wakhe eqamba amanga kanti awukaze wakhulelwa. Jesus. Nisakhona endlini. Amalanga ngophansi. Ongangazi uzongazi. Ukungibona ngigqoke leSouth, ofisa ukuthi angithinte ngesandla. Uma ngithinte nje umkhulu. You wena bhuti worried kumanje. Inhliziyo yakhe yabalisa. Awukho la esontweni. But worried. Unosiza enhlizweni yakho. Unalento lokuyithatha ubeke uthatha ubeke. Besebenza. But ngibona inyembezi. Yazi lo ngithandaza lapha ngibona inyembezi. Inhliziyo yakhe yabalisa. Inhliziyo yakhe icabanga izifaka umzali phakathi. Uzukhumbule uthi noma ngashintsha indawo yokuhlala maybe kungaba ngcono because akekho ofuna ukulalela. You need a counseling. Udinga umuntu ozohlala naye phansi umvulele isifuba sakho ngoba kunalento ekudlayo. Amazi nami yamizwa yini? Yabona masonta lana. I feel the same pain with life because you've been pushing, but and you born. Lisa. Elinye ilanga lo muntu unofikela ingqondo ukuthi ngibulala. Yenza njani? Lo muntu udinga abantu abazosondela kuye. Hlale naye phansi. Ingomama abazosondela kuye. Hlale naye phansi. Ngoba ngisho kwe relationship uke wazama. Was serious. Wafeyila. You deserve the best. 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 You deserve the Mama, uzosizakala. And mawusizakala into ozoyiphupha ebusuku uzophupha amajuba amathathu. La majuba azobe emhlophe. Elilodwa lelo lejuba selake lafika endlini noma lafika ebaleni la uhlala khona. Lafika waziwayibuza uthi lenyoni ifunani sifike kwaze kwaba kabili. It was on a Tuesday. Oh, well, it's time. Right. You're calling. You're calling.
Mama mangizokusiza. Twa angihlabelele ingoma qala. Yebo. Ethuma ngisuka. Ngisuka. Kuwona lo mhlaba. Ngitshele nina right now message engiyitholayo. Ngitshele nina esontweni, ngitshele nalabo abangibukayo. Uze ungayivumeli inhliziyo yakho ikukhohlise. Uze ungasivumeli le spirit esizosebenza. Futhi kuya ngami bengizothi ela kwenza umthandazo somewhere sithandazele abantwana abasema university bonke. Kunama society amaningi aseza. Amen. I'm talking about our universities. Kunama society amaningi aseza. Ngibona inamba. Ngibona kubhalwe o2 ababili. Ngabona kubhalwe 7 ababili. Ngiyafunda right now. Kosi inamba zani lezi ngiyibona. Wathi uNkulunkulu amadimoni kaSathane azohlasela manje. Impi iphokile. Ibhedlela zidwala. Kunabantu abasazobanjwa bezama uyibulala. Jesus. Ngibona o2 ababili, ngabona 7 ababili. Ngabona inkemba zikaSathane. Kodwa lezi zinto ziza qala zizojabulisa abantu. Bese zithi sesiyahamba kodwa sihamba nawe. Thatha nanka amapilisi. Thatha na poison. Ziphose phansi efletini. Ngoba sizile nenjabulo nje eqala kuwe. Ngibona 2 ababili, ngabona 7 ababili. Be very very careful. Thandazelana abantwana bonke abasema university. Kuya ngami bengizothi ngicela ukuthandaza one of the universities. One of them, one. Otumaya right now. There is a gospel artist ozoyibulala. Kungakapheli 2 months. Isprofetha ngifuna usithini futhi usithinisise. Lo muntu before akwenze uzoqala zame abantu. Because belile kwelethini manje. Futhi ukweleta nabantu. Akasazi enze njani. Jesus. Ukhanyisa indlela yethu. uNkulunkulu manje ngikhuluma into yamanje. Ufike wakhuluma wathi Khehlelezi thandaza. Uma uthandaza bakhona abawu3 abazokuzwa, bakhona abawu
20 abangeke bakuzwe. I saw blood in KZN. Ngibona igazi. Wathi uNkulunkulu bonke abantu abanamatekisi bathandazele. Wonke umuntu othi mayiphila aphile ngemali yamatekisi mthandazele. The devil is a liar. Satan ungenile emarenke. Bazophela. Ngamunye bayobulalane. Bevukelwa umona bemonezelana. Kodwa isolution yakho kuzoba isibhamu. Ngiyacela manithandaza. Nithandazela ama-owner kithi. Niwathandazela ama-owner kithi. Niwathandazele kakhulu, please. I beg you. Niwathandazela ama-owner wakithi. Ngishintsho njengamanje ekhulunywayo. Bazodlula sisazokhala kakhulu isibhamu. Sibathandazele. Number 2 futhi ngiyasho. Uma bekuya ngami bekunenkonzo bezohamba iyowenziwa in one of the big ranks. Imire ukusebenza kuthiwa wo stop. Ayimi noma bengafikanga bona ama-owner. Kodwa kunomoya okumele siwukhuze kakhulu. Ngoba ngibona obaba abantu beingane bedlula. Obaba bemizi bedlula. Yazi bedlula abantu bengayinakile lento. Jesus my Lord. Yes my Lord. Bejikelana bafowethu. Ngibona ukuthi bejikelana. We need to pray hard. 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 Yeah.
Next week wonke umuntu ola ngicela afike kule nkonzo yethu. Next week it's either you're watching us from wherever you are. Mawusibuka usibuke ugqoke into emhlophe. Amen. Angihlabelele bheshu lapho kukhona umsindisi wethu. Lapho kukhona ngithatha lapha ngeke Eprofetha ngeke ngihlaza ngeke ngenze lutho but uma ngihamba la ehlabelela kubheshu ngizwa amathe wami eshintshe baba mangijika ngabona isithombe sakho mangivula amehlo ngabona wena uzodla poison in the next week kunomuntu okuzingela ngopoison omubi kakhulu food poisoning uma ngashanga wena between the two of you in the next 1 week ngikhuluma ngo 1 week lento izoyenzeka futhi abanye bayosho bathi washo ngoba mangiyiprofethi into ngiqala ningayinaki niyinaka mayisiyenzeka angikhuluma ngo 14 ngithi 1 week ngizwa amathe wami baba uzodlula ngibona uvuthwa emzimbeni noma umntanakho evuthwa usushaya ngopoison kade wawulandelwa kade wawumonezela kwafaswa wathi awumashadi imali yakho iphelile seeking for help but akukho okutholayo kunegama olukhulumayo uthi ube ubaba wami ungakumina nabe memba kunje where is your father ukhona lento ikhuluma enhlizweni yakho okukhuluma ngobaba ukuthi ubaba wami ungakumina ngaba kunje angazi noma udinga uthando lukababa noma ubaba ekukhuleni wayengekho ngoba kunalento ishoyo ngenhliziyo yakho ukuthi kuba baba wami uyangilalela noma kuba baba wami ungakumina ngaba nje impilo yami your life is a mess and now give up esontweni nje uyaya nje ngoba bayakhona abantu uyaya but you give up last year was not your year and this year ngifuna ukubona ukuthi kuzoyenzakalani and again this year is not your year that is why ngithi 1 week kungenzeka udlule emhlabeni Sinis wetu owasifela begani
Right. Siyabonga kakhulu mama. Ungenzele ifavor. Mawuzoza la ungiphathele intambo eyiqanda, eyellow. Yebo. Uze nayo la. Finish. Mama angazi. Uyayazi into okuthiwa ivimbela. Uyayazi. Right. Phathele ivimbela nentambo egreen. But ngicela lento uyiphuthumise. It's either Monday or Tuesday. Mawusebenza love fast. Khona into ofanele siyicuphe ngokusheshsha. Ungaphathi imali, ngifuna imali yakho. Thank you very much. Next week, ngicela wonke umuntu angenzele lento engiyicelile. If we are ngambe ngizothi ngicela sithandaze usuku bonke. Sibe ne whole night prayer. But angisho. Wonke umuntu afake white. Mayiqeda kufaka white. Aphathi ikhandlela lakhe eli-yellow. Nelimhlophe. Njengamanje we are unlocking something. Kunento esifuna ukuyireport. Sithi Nkosi, siyababona labo 2. Siyababona labo 7. But ngeke uzusiyeke wena. And please, lento mayibuya ingaweli kubantwana bethu. Okunganana iwele ingulubeni zingene emanzini. Amen. Ayingaweli kubantwana bethu. Amen. Nawo manamntwana ayingaweli kuwe or kwifamily yakho. Namhlanje ngizothi kuwe konke kade ukuzama kufikile ezulwini. You've been pushing hard kufikile ezulwini. Amen. Ngizothi kuwe le relationship ohlala uyizama ingenzeki. uNkulunkulu usakucheka. Yes. uNkulunkulu kunento asayicheka kuwe. Amen. Ungakhali kakhulu. Ziyezi inyembezi zenjabulo. Something big is coming for you. Amen. Ungayibona ngathi umumbi esekuthungile boyfriend. Yakuthunga sebeshilo bathi uneswapa. Basho bathi usidakwa. Kodwa uNkulunkulu happy ngawe. For the fact ukuthi usaphefumula. uNkulunkulu ukhombisa happiness anayo ngawe. Be proud. Usho nje mawudlula phambi kwesitha sakho. Noma mawusuka la. Faka status. Uthi uNkulunkulu izwile imthandazo yami. Uthini? uNkulunkulu izwile imthandazo yami. Ayi. Cha. Usho wena manje.
ithini ingoma ethi uJehova evula iminyango uJehova evula
lenkonzo nokade sibuka Nkosi nosibukayo njengamanje babuya zazi izinto abayifunayo abanye balahlekelwe amathemba abanye baqalekiswa abangani babo abanye baqalekiswa amadoda namakhosikazi abanye baqalekiswa ama-boyfriend wabo abanye batsheliwe ekhaya kwathiwa ngeke uphinde izinto zikulungele abanye batshelwa abaqashi babo bathi ngeke uphinde izinto zikulungele mina Nkosi namhlanje ngizothi okungenzeka kubantu kuyena kuyenzeka Nkosi when the devil puts a full stop God begins a new sentence namhlanje Nkosi izothi bayanyuka Nkosi banyukile phambi kwezitha zabo wena udeka itafula phambi kwezitha zethu Nkosi zidle nathi Nkosi senza ngathi ziyasihalalisela kanti ziyasindezela namhlanje Nkosi yomsana ngizoqala ipage elisha kulabantwana bonke abangenile kule ndawo babizwe ngeyidakwa babizwa ngeyifebe namhlanje ngizowasusa wonke lawo magama namhlanje ibona bayovusa imizi namhlanje bayobonakala beshada baze bathi benza ngemithi kanti umthandazo wakho asezulwini namhlanje ngizokhuluma ukuphila kubo abanye bathukiwe wathukelwe mina Nkosi namhlanje ngizothandaza wena Nkosi wena uyazi Nkosi udlule nami ezimene ezinzima ubungeke ungababambi ngesandla Nkosi ubawelise Nkosi bawelise umfule nonzima apha amandla Nkosi ngegama lika Jesu siyakhuleka amen Amen bazalwane. I heard kunomzalwane osenzelela uphi lo mzalwane. Sebalekile. Ubani osenzele lo? Hawu Nkosi yami sondela phambili. Hawu kuqala. Hey lento yenzile ufana nomuntu ongithengela imoto. Namhlanje ngikwazi nokubeka amafoni ami nethawulo lami. Akukho okuningi. Ithi ingoma sizayo ngisifela imlomo bezinkulungwane. Ngibonga. Namazwi ongakhuluma ngikhuluma ukuphila kuwo. Iminyango evalekile ivuleke. Ishongela ukuphela. Akho mali engizokunika yona. Kodwa lamazwi ongakhulumayo amazwi ayohlala akuvulele nala okuthiwa kuvalwe khona uNkulunkulu akubusise ngokuningi kakhulu ngelinye ilanga I can see ukuthi uyafisa ukuthi umkhulu ngimsurprise ngemoto ngelinye ilanga I want this to change to be a car kodwa kuzoyenzeka lokho mangikunika amandla ngikupha amandla nesibusiso namhlanje konke okufuna ukuthole amen bazalwane wonke umuntu ofuna umasingcwabisane akayobona lwasisi lento ngiyisho kancane ngibhekana nezimpi ezinkulu mase kudlula abantu emhlabeni Khehlelezi ngcwaba never bazalwane wonke umuntu ofuna umasingcwabisane akosondela ngabame baba kwazisa bonana nalo sisi mawufuna umasingcwabisane bonana nalo sisi ngiyayisho lento next week ubuye uthola ikhandlela lakho lapha eliyelo nelimhlophe hayi kuye phela hayi akadini amakhandlela okwaziyo bazalwane ovunyelwa inkosi ngicela impela I know ukuthi yabadina abanye kodwa kimi yona muntu omkhulu amen bepho yakho nomethiso wakho mawukuthi kwakho ayingeni cha uzoyishisa uyishiyelana uthi ayiphisane ngayo kunankinga seyithatha thina seyithanda vele le yezimanga ngithi kuzwakela amen next week sigqoka white mawuneskipa sakho se-MMI faka sona kuzwakela amen uNkulunkulu anisise ngiyanithanda kakhulu bazalwane nothando lwa love ama products ala mani wafuna abayezayo nisiyobona nezayo laba bangayi bazalwane uNkulunkulu anibusise futhi that's all